Webhuti othi sikunqande uyeke nje ukuzoba unozinda uyindoda. Okokuqala, there's a difference between a founder and a member. So uma ngabe abantu bezohlala phansi bakhuluma okanye ngize kuwe ngithi masenze into enje, ebese sivumelana ngokuthi ngoba mina ngiyazi ukuthi mangivela kulento angeke izilunge, ngicela kube uwo ohamba phambili, kube uwo yenzayo, ebese uyayenza. Akusho lokho ukuthi wena engikubeke phambili usumnikazi. So in this case, uma ngabe wena usubona ukuthi umnikazi ebese ufuna ukuthi ufeze inhloso zakho ngento engize kuwe ngathi siyenze, sikuphi isidingo sokuthi ngikugcine? Awazi ukuthi ama details alento athini njengoba nami ngingazi. So Musa ke ukufuna ukuba relevant ngendaba ongahlangene nazo. Wena awuhlangene nendaba ze-MK. Yekela thina abantu be-MK, or get your facts straight. If ufuna ukuzosireportela, go and seek knowledge ukuthi uKhumalo uxoshelweni and come back and give us full details. Other than that, rather shut up. Because now you'll end up misleading people here. Uzobatshela ukuthi uKhumalo umsungulu, uKhumalo wathunywa ukuthi a-register party. Ngoba umuntu wakumela register party wayezoba nenkinga ukuthi uma kwazi ukuthi uyo register party vele kwakuzoba nenkinga eziningi. So Musa ke wena ukuzenza isazi ngento ongayazi. Uma ufuna ukuzireportela, landa uKhumalo la, ukhulume naye sikuzwe la interviewer njengentathela, into uzenza intathelo wena. Mlando interview la phambi kwethu, upost into esizwa ikhulunywa uyo okanye ulanda ubaba Zuma umbeke la, okanye uNhlamulo umbeke la, uba interview bakhulume bona ngoKhumalo. Uyeke ukuzosireportela into engaphelele la. Yena kuxoshwa ngoKhumalo kuphela, xoshwa abantu abawu5 in total. So Musa nje ukuzila ngalomqondo wakho. Awusi MK wena, shiya phansi indaba ze-MK, izokhulunywa yithi abanikazi. Other than that, uma ufuna ukusitshela something oza nento ephelele okungcono. Musa nje ukuzositshela ngabasunguli ukuthi baxoshwa emakhaya bawakhile, iliphi ikhaya kalakhile. Ukhona umuntu wayelandela i-MK ngaphambi kokuthi ubaba Zuma memezele nge-16 zaka December. Ukhona omaziyo wena wayelandela i-MK noma abantu balandela i-MK kusuka nge-16 zaka December. Musa ukukhulumela into engekho webhote. Musa webhote. Musa ukusukela webhote. Sabhizi la, sabhizi sakhankasa la. Sakhankasa la. Musa ukusukela mfethu. Ngoba ngeke usimile, please cela mfethu, please cela phansi, cela phansi.